Akeze uLosisi usiphumelela Mbamba anikele umuntu lo. Sithi mayine imvula yeyibusiso. Nimnike ishombe elikhulisa ngaphambili bazalwane. Nkosi yethu semanake sime phambili kwakho seyakhona
sezinto esibenza ukuthandaza. Please baba. Sorry baba. Jabulani. Sibenza ukuthandaza, sibenza izinto. Uthi ngisho umuntu omdala ngokusola bahambe ekhaya. Kodwa khona fa ubhekeni kodwa khuluma luthayibo. Uthi umuntu angisho ukuthi hayi kade kade ngagcina. Uba kodwa ngiphatha kahle. Egama lenkosi sino